Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Face Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Masela news maskandi updates. Yazi wegazi osesokwenzakala konakele la emzileni. Hey, ngantshela ukuthi abelungu bavele bafika bagcwala. Mase befika bangibuza ukuthi kwenzakalani ngase ngabachazela ngoba nami ngathi ngizomala nabo. Izathu sami sokuthi ngime nabelungu ukuthi sifike ku-1 million views nginabo into engiyigadile ngifuna ukubona ukuthi lo #1 bayawususa noma bawuhlalisile. Mina ngifuni ukuthi nithi nginikhulumela iphutha noma nithi nginikhulumela amanga. Namhlanje day 12 sisuke ku 400,000 views sayofika ku-1 million views sihleli ku number 1. Ibizwa ngalento guys eniyenzile ngoba iqiniso ngale kulenye group kunezakhono sobesikhuluma kodwa ngapha sasenzathu sizoma entweni iqiniso. Namhlanje uday 12 1 million views #1 trending music. Uma lento ingasho ukuthi Beyonce kufanele ukuthi sibhiyoze sishaya market esikikize angazi ukuthi kuthiwani. Bathi ke abelungu ngoba ngasho guys ngathi isizathu sokuthi ngizovimba la emzileni nabelungu ngifuna ukubona mase kufika ku-1 million views ukuthi ithini indaba yabo. Sebephindile ke abelungu abawususa ku number 1 sihleli kuwona. Sisasihleli ku number 1 lo esuthathe ku 400,000 views safika ku-1 million music video. Kanti labelungu banempini guys ngoba ngathi into yabo abawa-understand amabhinca. Music video wona buka imatter music video. Music video ade ngubuka ku-day 2 usuku lesibili ubuhleli number 5 namhlanje usho number 3. Manje enye into khona abasiqhwebayo bafuna ukudlala nathi asikwazi ukuthi manje thina sizobhiyoza mhlambe ngama-views ku Facebook live siye kuzobhiyoza la okusibona khona ukuthi ngena imali. #number 1 uday 12 1 million views music video number 3. Akulingani guys, akulungana angizwile ngizoxabana ngizonikeza nje lamanqampo sesiku number 1 ngo-1 million views sisuke ku 400,000 views. Music video awakapheli isonto usuke number 3 usuke ku number 5. Njalo ngifuna ukuthi ngimtshele ukuthi siyapi sisuke ku number 5 siku number 3 ngemusic video. Sengibona ukuthi indaba yami nalomzila kuzomela ukuthi ngihambe yolanda 5 liters abamanzi ngoba sengilindele ukuthi ke umusic video ufike ku number 1. Bayasho ke futhi abelungu bathi fix unganyakazi hamba nje ubuye. Cha ngathi mina ngoba akusiyona into athela uyocreate nalabo abaphatha ama-mic aku i-TV nakuphi ake ngize ngivale ukuthi ngiyahleka la. Uma izolo kade ngimlalelisa imbongolo wathi ke uyayizwa wathi-ke uyayizwa imbongolo kodwa sixabene nanguma ukhona siyahleka naye yena uthe uyizwa kahle imbongolo kusisho ukuthini ngathi kulungile angisalene kodwa sixabene nina mase nifika la ningisabe senithi uzolimala wena sizolimala. Hayi angiyivale le video siyonakele. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.